Ngiyakhetha inkosi yasebuhleni uNyazi lwesiZulu. Amen. Umntwana wakwaNduli lo umluleki ekhetha umusa thempeli lapho eshiya kumngena ibonkosi. Amen. Manazaretha ingcwele ngimlapha Nkosi bengiyaye ngizwa abantu uma bekhuluma bethi bekhokha inkomo kaShembe ngingazi Nkosi ukuthi basuke bekhuluma ngani. Manazaretha insukwini ezimbili ezidlule njengoba ngigoqe lapha imoto Nkosi engihamba ngayo ngomsombuluko abelungu bathe iyalahlwa ngoba yikho ingxenye yayo engalimela yikho ingxenye yayo ezokwazi ukulungiseka. Nyazi lwezulu uNkulunkulu. Amen. Amen. Manazaretha mhlawumbe ngizwanga kahle ngithi ngomsombuluko Shembe uyamangalisa. Ngomsombuluko Nkosi ngangazelele lutho kade ngisemsebenzini ngase ngithi ngoba umsebenzi kuningi ungixinile ake ngithi ukuhlala kancane ngilule isikhathi. Kuthe uma kushaya u6 ngase ngithi hayi angigoduke manje ngiye ekhaya. Ngase ngiphuma ngangena emotweni ngaqale futhi ngafonela ekhaya ngafonela umakoti. Sancokola ngase ngithi hayi kwathi ngabo kwaba2 ngase ngivala ucingo sengiyasuka. Abala eThekwini bayayazi indawo lela emhlanga. Ngaphuma ngangena ngoM4. Mangena ngoM4 ngase ngithi hayi angihambe nje ngikhululeke angijahe lutho ngihambe nje ku slow lane. Ngathi uma ngibuka esibukweni ngezwe izulu eNazaretha. Yangishaya imoto engangihamba ngayo yandiza. Njoba ngithi ngihamba ku slow lane ngihamba ngapha esinxeleni kodwa yaya yophelela nami ezinsimbini ezingapha kwesokudla kwenye lane. Njobe ngishanga emuva isitulo esingemuva lokho okuhlala phansi kwasukuma kwahlala kokuncika kweza konke la emva kwami njengoba ishaye insimbini lapha konke okungaphambili kwabuya zavuleka icapha. Shembe uNkulunkulu. Manazaretha uShembe mkhulu kakhulu
ngaphezu kwezinto asenzela zona. Ushembe mkhulu ngaphezu kokusindisa ingozini. Ushembe maNazaretha mkhulu ngaphezu kwayo yonke into asipha yona enhle. Ngikhumbulile ngathi hawu Shembe. Mhlawumbe bese ngikhohliwe ukuthi uNkulunkulu, mhlawumbe uyamkhumbuza. maNazaretha ngeke ngafikelwa usizi kufike abakhwekazi bami ngesonto bezongibona. Ma isukumenya intombi endala ibingelela maNazaretha endlini isithi ibingelela umkhwenyana ngokukhethekile. Ngezwe ngifikelwa yinyembezi ukuthi awushembe. Akubingelele umkhwenyana eselele ngomqolo uNkulunkulu. Bengofike ngithi kobaba ingane ifika nje ekhaya sengishilo phela. Ushembe maNazaretha kudinga simbakazi ngezikhathi zonke. Amen. Ngoba ungaphezulu kakhulu kwazo zonke izinto esake sayibona nezenzakalayo nje emhlabeni. Sike sayikhuluma lento nezinye insizwa. Ngithi mina abafana bakithi uShembe uyisibuko uma ngibuka sokuthi siyibuke. Siyibuke ngithi izinsizwa nike nibone yini ukuthi ubaba nje mayeze tempelini. Uyaphuma endlini isikhuzi ingcwele. Kube kuhle kube mnandi kakhulu. Aqhamuke avele ezongena epulpit. Amakhosazana ayikhuze kakhulu. Ngithi niye niqaphele yini ukuthi ubaba akaze aqalaza ngisho la iqhuma khona kakhulu ingcwele. Ngithi ngisho ngadlula kuhle zonhlanze ngapha akazama athawu mantunga niyaphila. Ngithi yiso leso sibuko nathi kufanele siyibuke kusona. Ngifika la etempelini ngihlupha kangaka mhlawumbe kwenzekile ukuthi ngihlulwe ukuphuma nje edokodweni ngize lapha etempelini. Ngifike lapha etempelini ngisonte ngiqede ngiphume ngithi mina uba ufika la etempelini angena ahlale phansi athule. Asontise aqede ukusontisa aphume futhi abuyele endlini. Thina maNazaretha nabasho sihlulwa yini ukuthi nje njengoba sesikhuzwe kangaka la insizwa la nje manje njengoba sesibamba umsindo ongaka nje asizwile yini izinto ezizosikipha ezizokhipha inhliziyo zethu ekubabazeni unyazi lwezulu. maNazaretha ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu angenzele kona. Ngiyacela ukuthi akhumbule obaba lapha bekhona. Obaba bahamba sibancane kakhulu. Ngiyacela ukuthi uShembe abakhumbule ukuguqa kwami lapha kungabakhiphe endaweni enhle. Njengoba ngilapha bengizobonga leyo ndaba nyazi lwezulu uNkulunkulu impela. Kodwa ngifikelwe usizi. Ngifikelwe usizi ekseni uma ekhuluma amakhosazana. Kukhona eze yakhuluma ngendaba yokuthi baba umsebenzi wayo walutho ngezwe maNazaretha ehleka kuba mnandi. Ngase ngiyibuza ukuthi njengoba nje isiceba uNkulunkulu uma ngenzeka ukuthi mina ngangikhona la kulutho khona namhlanje kuzobhalwana egameni lami. Ziyakhuluma izingane zamaNazaretha bayakhuluma nabangaphambi kwethu kade ekhuluma nangu baba uMshumayeli uMkhwanazi ukuthi kwathiwa lezi ingane eziyithi ayihambe ziyikoleni. Kodwa kungayihlazo ukuthi izingane zingathi seyiyile esikoleni zizeyiphinde zizophushana la etafuleni nobaba bazocela izinto ezinkulu ezixaka imizi yobaba. Ingane izocela umsebenzi kodwa nje la etempelini uthola ukuthi kuzosukuma umuntu athi unamatekisi ayishumi owaphiwa unyazi kodwa driver izingunguluza wonke kubheka igwayi phakathi kuona. Kungayihlazo maNazaretha ukuthi ulinde kuze kuthiwe hayi mase konakele noma uma ngabe isitezi singasaphakame ngoba kwakhiwa nje egcekeni hayi akuthintwa abafana bakanduli ngoba bayaziwa banemali baneyinkampani. Make kwathintwa bona nomvangela umdlulu useyazi ukuthi hayi ma izinto seyixakile ngiyothinta abafana bakwabani ngoba bayakwazi ukwenza izinto zenzeke. Labantu baneyinkampani kodwa ziqashiwe umdluzi.
kanti lesi sibuke sibuka kuso esiwonyazi lwezulu sona senza njani ngoba ubaba mana izinsizwa zenabasho ubaba lonke lokakwenzayo phambi kwethu kumele sikufunde singafuni ukuba uye singafuni ukubatshazwa ubaba ubatshazwa nje ngoba kungenxa yezinto asenzela zona uma ngabe thina sihlulo ukwenzela uManazaretha kanti sobatshazelwa kulula mangabe nje kungenzeka ukuthi wena uyaziwa nje la emkhandlweni weTheku ukuthi una indlela yokukwazisa abantu bathola umsebenzi kwamasipala yini ungafaka aManazaretha kudalwa yini uyaziwa ukhipha amathenda yini ungawakhipheli pho aManazaretha uzube nenkampani yama-security ulwisa abantu ukuthi abagunda amakhanda uyiNazaretha yini ungaqashi ingane zamaNazaretha ukuthi zibe lawo ma-security ushambe wahlupheka kangaka aManazaretha ehluphekela nje ukuthi sizonikela ngamashumi ukuthi sihlambuluke anginalo ishumi lokunikela ngihlambuluke ngoba akangisebenzi uma ngabe mina ngingaba neshumi lokunikela ngomsebenzi engawuphiwa uwe noma engafakwa uwe kuwona angeke mina obaba nobabamkhulu babonge wena angeke ushembe abusise wena uzokhula kakhulu inkosi busisele izwi Amen.